Ekuveleni ngithule indoda kaNkulunkulu engabanga namahloni ukuza izoletha imvuselelo. Le mvuselelo akusiyo iyaleli bandla kakhulukazi izokhipha mina. My bishop ngiyacela uze phambili uthathe le photo ngiyathoba phansi kogcobo lwakho uba uNkulunkulu akusebenzise namhlanje ngendlela emangalisayo. Ngiyacasha mina ekhoneni kaNkulunkulu. Ake sivale amehlo singabalasisa. For thine is thy kingdom, thy forever.
ngesikhathi udala wena wawuphi ngoba nithithu lakho Nkosi ezulwini isihlalo sakho emhlabeni senabo lesenyawo kanti wena uNkulunkulu onjani uNkulunkulu wethodweni ngoba izulu lakengekho nomhlaba futhi wawungekho kodwa wena wawukhona wawuhlalaphi uhlala kanjani umbuzo nje Nkosi wengqondo yethu kodwa wena uNkulunkulu omangalisayo siyabonga babothoqwele ukuthi wena waba khona nje uzikhonela uNkulunkulu wethu ugcwele ayikho iminyaka kuwe yokufa ayikho futhi yokuzalwa wena wawukhona mhlawumbe siyabonga babothoqwele ukusinikeza lelo thuba ukuthi nathi sihlale nawe uNkulunkulu wethu ugcwele sikunikeza udumo egameni likaJesu amen. Yo, alishane Nkosi uJesu izandla. Siyabonga Nkosi Bishop phakathi kwethu nomama ongumfundisi phakathi kwethu ngibingelele Apostle Khuzwayo usekhona iboshwa sihlangene haleluya siyabingelela abafowethu nonke indozenkosi onyawohle sibingelele mabishop sibingelele ibandla likaJesu lonke sibingelele abafowethu Nkosi Jesu ekhona phakathi kwethu uphela kaNkulunkulu ukhona phakathi kwethu egameni lenkosi haleluya abafowethu abashaya angazinikeza kanjani ngeke ngithi mangabe ngikhuluma ngathi ngikhuluma kuzo umuntu semnyama ngoba ngisuke nje semgwaqeni ihlezi izwi likaNkulunkulu lifike kuyena amen. So ke siyambonga uNkulunkulu enkosi ukusivumela ukuthi sibe khona kulelo usethembe kahle kahle uthembe ukuthi uNkulunkulu ubethembile uNkulunkulu ukuthi akwenze ukuthi uzokwenza lokho uNkulunkulu afunayo alibonge igama likaJesu ngeke ngasho ngabafuna izolo ukuthi le ndaba asisodwa kuyona usefikile umfowethu umpostoli ke uKhuzwayo sekhona naye phakathi kwethu njengalokhu inkosi ilokuqhubekile ikhuluma amen. Siyabonga uNkulunkulu iyaphuthuma ngasi kufanele uphuthuma emakhaya uyolalwa banye babukela ama-television kube ngcono bemathwala uNkulunkulu akakhonzwe kusheshwe ukuze sikwazi ukubukela izitori amen. Izitori ke zitshwala ukubaluleka kuNkulunkulu iyona nto ijwayelekile ukubaluleka kuNkulunkulu alibonge igama lenkosi igama lami labafowethu ngoChiliza isibongo wakaChiliza haleluya ngizelwe baba nomama bangizala bangikhulisa njengoba echaza umpostoli la ngakhuliswa nami kanjalo bafowethu ngakhula ngihlupheka baze bahlupheka abazali kudala nje ngama ngohlala emabhayibheli nje usengidala nje bahlala emabhayibheli ngaphela impilo ebuhlungu yokucela ngicela kanti ngibona uNkulunkulu la yazi uNkulunkulu uphi uyazi phela abazali ngizokubona indaba enkulunkulu wafika omunye umfowethu eshumayela eBakreni ngoba ehluphekeni kwami uNkulunkulu nami wangawukela njengoba ngisho ukuthi kwafika lo sisike lo nami nje lo sisi mayefika ngahlangana nginjalo nje ngamtshela ngakholelwa ngokukhulu mina ngathi mina uphuma utshele ukuthi ngilungise khona into zakho zolunga
Losisi bafethu wayesebenza kahle. Efundile. Yena, fundile losisi. Wayefundile kodwa ngefuthi ukufunda kwakhe into ngathi shuthi. Ngoba useqeda yonke. Nawo mayifundile ke ngase ngiyabina njalo ngiyibona njalo. Ngathi sisi ngoba ngaya esontweni labaPostoli 12. Ngoba ngathi ngilele usuku ngambona engidabukela la ngangena khona. Ebambelele la kwanika imikhanda wathi. Kanti izovuka ekuseni ngapha ngenyawo. Ngase ngayongena la ekhona ngamanzi. Ngathi ngiyafika kuyasonto lesonto labaPostoli. Ngacela ukudla bangipha ukudla langahlala. Kuyasonto. Kanti ntambama uzofika usisi. Uyaculisa la kubaPostoli 12. Uma-ke eculisa kubaPostoli 12 ngaqhamuka-ke bazalwane ngathi nangu nosisi engimqondiswe ukhulu. Ngabe sengimchazelana njengoba ngisho nje ukushela lokhu kwakuyinto yami khuluma nayo kodwa ngalola ngikwazanga ukushela ngathi nje sisi ngithule ukhulu olusashona ngathi ngithule ukhulu uthe ukhulu wena izinto zakho azilungi into izinto zakho zingalungi lungisa mina ukhiye ukulungisa izinto zakho ulami yonke into ifunayo ilami kanti nami futhi yonke into engifunayo ilami wena ngiyacela bese ngoba ngiphethe wakho ukhiye nami ngiphethe nawe ngiphethe wami nami ngiphethe wakho asivumelane sishintshane bonke ngingazi ukuthi nje kodwa ngasho kanjalo kahle yonke into efunayo uyodrayiva imoto oyithandayo yonke impilo yakho beseyishintshile mzalwane mina wabese wangithatha inyanga ezintathu if I'm not mistaken 3 months ukhuluma naye kumbule phela mina ngangidlalela ubanana amandiya usisi lo bazalwane la ayesebenza khona msokwane sizivumelene nje ngaleyo nto waba uqala kwami ukutohoza ngatohoza kanti leli tohayo ngoba ngiyosebenza ngiyofuna umnyango wasebhenki ukuze akwazi ukusebenza ebhenki mina uhobo ngaqoqa lesiphuza sebhenki athi mina nomzane nginonkosikazi ngisho intombi yami ngathi nginonkosikazi unkosikazi wami ufundile nomzane ufuna umsebenzi lento amasivini yena ngisho ukuthi nambisa amasivini ayizange ibe khona isivila wathi nomzane hayi awumlele ngavele ngahamba naye ngoba kwangibiza ukuthi kwangidabukela indlela engangiphila ngayo wangithengela i-civil bed yangangihlala khona wangithengela iplate wangithengela ispoon wangithengela inkomishi wangithengela isoso zonke lezikazihamba nga-1 zonke wasengidabukela ngoba kwekho azohlala nami sasilala kwi-civil bed safunda lapho ukushera yonke into ngoba kwi-single bed wawungakwazi ukuba ulele endlini lelo sayito lele ngakufanele nalo so-ke safunda bazalwane ukudla ndawonye thina sakhula sobabili sihleli ndawonye sineminyaka manje eyiwu-33 ndawonye 33 sabe sashada sahlala empilweni safuna ukuthi masidla ndawonye nesipuni esodwa lento elodwa umphetho wodwa bathuna yodwa ngisho kwi-bathroom sigeza soyi-2 usihlukani nje akagezi omunye engekho namanje namanje ngaba womunye ngoba manje yeka phuma ekuseni mhlawumbe leyothandaza khona nami ngila ngikhona mase ngibuya ngiyabuza usugezile mfowethu
athi ngigeze kanjani makafika izinto zakhe zakwantoka ziyakuba zinjani wazi bamfundisa ukudrive abafowethu wamthatha wangishonisa lela kufundwa khona ukuthola amalayisensi bemali yakhe hamba bafuna amalayisensi ngaqala nami ngokuthi uma ungibeka ubabujamile lo ngishikhombisa ngesandla ngaqala ngafunda ngithi ngithe mina ngifundanga ngithi ngiyangithi-ke kubefundisi base ngihamba ngikhuluma nabo ngithi ningangithathi njalo kancane ngoba nizwa ngithi angifundanga iyenzeka loo nto umuntu bethi umuthi cha nginjenje abese ngithatha kuleyo level yokuthi unjani akufanele kanjani sekukhuluma iqiniso kanjani ngifundanga phela wakhona umyangitolekela njalo mangishumayela ey'ndaweni lezi ezidinga isingisi nami ngagcina ngisithola uyabona ngicina ngisithola-ke nami ngikhuluma-ke kuyenzeka ngibe ngiyikhulumele nje nami ngesingisi uma ngihlangane nomlungu mina ngingingisi uma ngikhuluma amen. So bafethu besengishola ukuthi-ke phambi kwenu-ke bafethu njengoba ngithi ukucheliza kwacheliza inkosi yasibawela yonke into esinayo akuyona yethu siyibolekwa umoya ingcwele for ukusebenza kwaleso sikhathi sisebenza ngaso makuphela futhi kuphelile uma sisibheda umoya ingcwele siyobe sixoshiwe emsebenzini mase sixabene nje naye uNkulunkulu siyobe ngixoshiwe emsebenzini ngoba ngathi ngangithwele kanti ngaxabana noNkulunkulu uyangiphuca into zakhe ngoba akusasebenzi inkampani okade uyisebenzele mase uphumile kuyona iy'moto zakhona zibuyela nami-ke kuyoba njalo iy'moto zakhona ziyobuyela khona ngoba angi-owni ngisho eyodwa anginayo nje imoto enginayo ndokuze ubaba umposi wethi ngizindlu nayo yonke into inkosi into eyangenza ngakho izindlu ngakho kulo ngakho nomuzi wakho lokunwebe ilaba zabane nginey'ngane nami engihlala nazo abantu ngasikhona la endlini sikhona ingane zami zingasukuma uma zikhona bemsuke abantu abamnyama bangihlala nami nje esihlala nami lama ayifuna lezi esihlala nami lama bacelisi zonke suku ngiyalala la afike nesikhoma sakhe angene kuleli kamera iphume ngakhelinye ngithi kusathi nginakhile bagcwalela iphume ngakhelinye ngithi ngiyalakha la phume phumele kwelinye njalo impilo yami injalo uyongibhoka ngize ngaze ngahamba lawo nakwenye indawo ngoba ngibalekela kona angikwazi ukuhlala nawo babuka ama-TV angifuni ngibambe i-TV ney'ngane buka abantu la benza ukuthi nami ngiyabuka ngobaba amahloni yona ukuthi nje ingane zami ngathi ngihleli nazo bona abantu beqabulana ziyabuka ziyashela ubaba yabaleka amen bafethu baphandle kokuchitha isikhathi ngiyacela ningixolele bafethu mina ngumuntu oxoxayo angiyena umuntu ngazi ubeka kanjani kuyangishula ukuthi ngichaza indaba ende ezogcina ingenasidingo kuyangisiza ukunqamulela njengoba kade ngisho nganqamulela nje kwangisiza so kufanele ngiqamulele sizosizakala now bengihlupheka nje namhlanje besikhuluma ngendaba yokunikela komzimba babuzwa bostori ukuthi uma sifuna ukusebenzela uNkulunkulu uNkulunkulu akayifuni enye into uNkulunkulu ngambuka uMoses ngase ngiba nombuzo uNkulunkulu kanti umuntu onjani nithi manje umchaza ukuthi umnini manje konke angithi manje nginombuzo ukuthi kwakunendawo kwakuthiwa iseGibhithe angithi uNkulunkulu ufuna ukuyeGibhithe eyokhulula u-Israyeli siyavumela manje uNkulunkulu umxaka ukuthi uyena eGibhithe una uyena angithi iBhayibheli lithi uNkulunkulu usezindaweni zonke ngasikhathi sinye kusho uNkulunkulu eGibhithe wayenjani
wayekhona. Kuhlupheka nje abantu bakhe, uNkulunkulu njani ukhona. Manje uyakuxaka uNkulunkulu ukuthi athe bona abantu behluphekile abashiye ahambe ayofuna umuntu ekufunela abantu. Uyayizwa mfowethu? Manje uNkulunkulu wasuka wakhathazeka ngabantu bakho abaqinezekile noma abahlushwayo, wayofuna umuntu ongenankinga nawe, ongenandaba nawe, wathi akahambe ayokhulula abantu. Awubakhululi ngani wena? Watholakala ukuthi uNkulunkulu noma angathanda ngayiphi indlela ukwenza. Uyazi, ngize ngakubona thina uNkulunkulu ubengayingane efekishini ahambe aye kumpostoli uMakhanda ayokhuluma naye, ngoba ubekhona phela uNkulunkulu kumpostoli uMakhanda, behleli naye bayidu every Sunday. uNkulunkulu bethi la umpostoli uMakhanda kwazana sikhona inkosi phakathi kwethu, kodwa ayisho ngani lento inkosi ubaba, right? Oh, ngathola ukuthi uNkulunkulu unenkinga eyi-1 angeke uyisolve noma ngathini nakulula. uNkulunkulu unenkinga yokuthi akanawo umzimba. Nawe njengoba uNkulunkulu engenawo umzimba, yena uNkulunkulu ongcwele. Manje-ke umuntu unezinto zakhe ezingakuvezi ubungcwele. Sekufanele manje uma efuna umuntu abe ngcwele ame ngale komfula, aqale amncenge, ngoba kuyemphoqa ukuthi akamenze njani, akamncenge umuntu ngale komfula athi ndoda iba ngcwele njengalokhu nami ngingcwele. Akuzo ngaphesha komfula ethi kanjani, athi phumula imbathana ngoba le ndawo kuyona ingcwele. Kuyemphoqa manje ukuthi akaxoxe naye azaphelele umuntu emzimbeni, abesehlala uNkulunkulu eyongena emntwini, ngoba ngeke angene emntwini umuntu engekho ngcwele. Uyabona ukwenzelani uNkulunkulu lokhu? Ngikwenzela ukuthi umuntu engihamba naye, ngoba uNkulunkulu akahambi nabantu, uhamba nomuntu. So akakwazi ukungcwelisa abantu, ufuna ukungcwelisa umuntu ahamba naye, ngoba usiko sikaNkulunkulu ungena emntwini, kodwa umoya kaNkulunkulu ungena ebantwini. Kuyazwakala umuntu ongenwe uThixo ohamba noNkulunkulu akafani nomuntu onomoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu nikwelixabane lishiyane, kodwa uThixo akushiyani. Akulula, akulula. Noma ungabaleka uhamba noNkulunkulu uthi uyocasha emaweni, akulula, ngoba usuke sekunesivumelwano. uNkulunkulu manithi nina izwi lakhe alijiki, usho ukuthi into ayishilo akayiguquli. Manje sohamba nawe uze kwesekufeni, uhamba nawe uze kwesekufeni, mawubheda uzokubhanisha. Uyakhona mawuhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu ungayenzi into ayishilo, ufaka unyawo uNkulunkulu abesehlala futhi uhambe uthuka, uhambe uthuka, yena akathuki kodwa wena uzothuka. And inhlungu mpostoli ukhuzwayo, ma uqabele noNkulunkulu uzoyizwa inhlungu yokuxabana noNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu akazokushiya. Njengoba lokhu ibandla likaJesu akuvuka, angithi niyazi ukuthi umpostoli akuvuswa abantu. Angeke uvuswa abantu, ya uvusa umuntu. Akulula ukuvuswa kwabantu, ngoba uma uNkulunkulu engavusa abantu bazohamba bephilisana, ethi uNkulunkulu uthi angeke nalo wathi uNkulunkulu ufuna kube khona umuntu ozokhuluma ebantwini, noma befundile benama-degree benama-honors, athi siyale, ngoba ayisebenzi i-degree ne-honors, usebenza i-degree, the heavenly degree.
ndawo uhambe nabantu mangithi sumani basukume bami mangithi hlalani nohlala uthola ukuthi abantu bakhulu emsebenzini bayahlonishwa kodwa bahlonipha umuntu ongelutho why bahlonipha umuntu ongelutho ongafundanga akungeke kuwumuntu ongelutho ongafundanga ukhona uNkulunkulu kulowo akulula labo bantu bosokuzwayo ungabuza abazali bakithi esontweni akulula ukuthi mina ngihlala nomzalwane kuze kube u3 hours ngoba inkosi inesikhathi lapho ifuna ukuqonda nami sobabili uma seyibona ifuna ukuqonda nami sobabili kufanele bagodluze omngadi ngoba basuke sebelibazisa intebo lenkosi kufanele ngixoxe nenkosi mina soyi2 asiqondi ngoba ngizomemeza kodwa siyaxoxa ngimeditate right uNkulunkulu kendawo bayesefika ke ezemntwini ufika angene kulowo bese uthi bandla likaNkulunkulu ingene nomoya ya kaNkulunkulu ibandla maselingasenaye umoya akubi lula ukuhamba ngoba amandla atholakala ngaye ngisho uthandaza awukwazi ukuthandaza uma uxabene nomoya ongcwele futhi awukwazi ukufunda iBhayibheli uma uxabene nomoya ongcwele awukwazi bathi ungashumana kanjani uxabene nomoya ongcwele akulula angithi ndiyabona so ke umoya kaNkulunkulu unjani uyadingeka ngizama ukuveza ukuthi uma ibandla lingasenamoya kuyaphela so yasemehlo impumputhe lezo zamba indlela ezingayazi alibonga ngamakhaya asifundeni bafowethu ngoba ngiyazi njani amaBhayibheli khona incwadi engiyifundile lapho okay sizoya la awumfundela amaHubo chapter number 51 bambishoyo angithi sesithi David kodwa ngifuna selezwile lenkosi ngifuna ukufundela ku-verse number 11 Amahubo 51 verse 11 Ungangilahli ebusweni bakho ungangemuki umoya wakho ongcwele ungangemuki umoya wakho konjani ongcwele Kuyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho kusho ukuthi ukuthokoza uma engekho umoya ongcwele intokoza njani manje umbuzo wami uthi singakhonza kanjani intokozo kamoya ukuthokoza ungekho Hani bangafaka kancane amen sibabona kanjani abantu basebenamoya ubungabona kanjani umuntu enamoya singabona kanjani umuntu mesengasenamoya kulula akulula alright kulula umuntu oxabene nomoya ongcwele kulula ukumbona angithi every Sunday ibandla leli likaJesu ake ngiqalaza emva ngihlehla ngithi ibandla lase Faith Mission Assemblies of God Full Gospel African Gospel Church engakabikho ama-ministries yayilethwa ama-ministries yayingabikho wakhona nalo bandla lawo amakhulu lelo bandla kwakuthiwa ibandla likamoya kwangelona ibandla likaJesu kwakuthiwa yibandla likamoya ukhonza hayi bisebandleni likamoya kwakwaziwa ukuthi makuhlangene wase-Faith Mission nowase-Assemblies of God babengahlukaniseki umzali wase-Faith Mission nowase-Assemblies of God nowase-Full Gospel
lwase-African Gospel futhi lamabandla ayebona ayeganiselana. Thina sasingaganiselani nezinye inkonzo futhi sasingakuneki lokho sithi siyafana bazalwane sinoNkulunkulu oyedwa. Sasingenayo thina uNkulunkulu oyedwa thina amabandla ase-Faith Mission Assemblies of God Full Gospel. SasinoNkulunkulu sodwa futhi sasikholwa sodwa. Sasikholwa nesodwa futhi ezulwini wayengekho umuntu owayengayo ezulwini ngaphandle kwethu. Kwakusekuvela imibono kubonakala ukuthi abantu abasezulwini ayithi kuphela. Ya futhi sasishumayela intshumayelo enjani eyodwa. Kwangeke ukucwasana wawuthi uma uthatha intombi yabona ibandla kuthiwe uwile ngoba uthatha intombazane yakulela bandla uwile. Uyazi lesi sifundiso sasisihle ngoba sasimakho umuntu eqonda futhi ingekho lento yokuthi njengoba nibona nje kuthiwe sizokwehlela amandla kaMongcwele ubone wonke umuntu emela phambili awe phansi. Kwangesikona ukuwa ukwehlela amandla kaMongcwele. Amandla kaMongcwele ayekwehlela nje ungawanga futhi uMongcwele wayethandazelwa uzendabulukweni uzocela ucele uthi ngiyacela awunami ngiyamcela uMongcwele angiphapathise ngiyamcela uMongcwele hayi le yapotsho yakungena ngenye indlela bese sithi uMongcwele uthe sidinga sesimroba uNkulunkulu ngoba sikhulume emoyeni hayi emoyeni. Ilo nje lithi khona nomoya ngoba omoya akamunye maningi omoya nasesontweni ekusindisiwe lezinsuku maningi omoya akuselula ukubona ukuthi umoya kaThixo nomoya kaSathane. Ngoba umuntu bethu uMongcwele uthi nathi siyavuma ngoba nathi sikhululekile kumoya. Uthi ke uDavide enzenja uyisela ini ukujabula kwentindiso yakho ungiphase ngomoya wakho wena. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela nezoni zakuphendulela kuwo. Bekezeleleni bafowethu. Ngifuna ngoba silungisiwe emzimbeni angithi. Sesifuna manje uMongcwele angene emzimbeni onjani? Ulungisiwe. uNkulunkulu into ayikhuluma noDavide uyazi ngokubona isibaba uthi uNkulunkulu ngempela ajikizwe lapho. Uyazi uDavide wona kodwa uNkulunkulu wakhuluma amazwi ukuthi wamthola owenhliziyo yakhe. Lelo gama ethi umtholile wenhliziyo yakhe akashintshanga noMdavide esenze amanyala ngoba into emenza uyazi uNkulunkulu noMdavide zamanyala ethi Israyeli yona jikile kodwa uDavide wayithola amankinga obona amankinga lokho njalo ayatholakala kodwa uNkulunkulu isula kanjani othini kodwa amankinga uyawathola ngama magama mawonile uyahlola uyahlola kodwa owenhliziyo nongibona-ke kodwa uzohlola kodwa owenhliziyo kodwa izinto ey'khabisayo ngenzama ey'khabisayo esingene kuzo sangena kuzo ngokunganaki awu masesithola amankinga kakhona sisihola sikhala zonke iy'nsuku afike umduduzo womoya thula athi noma ethi thula wathubona ukuthi nakulangake ukhona nami langakhona kodwa athi umuntu wethula esonjalo kodwa ngiyabona nakuthi ngalimala lento izobabuhlungu zengife kodwa futhi uNkulunkulu njani uyangiduduza umoya wakhe. Nawe lendlu Nkosi okuzwayo nina niphethe amabandla ukube besizokhuluma iqiniso sibiphambi kwabo masithi udoti
laba asaphothi uNkulunkulu ngaye ngoba sibizwa uye. Masikhuluma iqiniso abantu bayakhululeka. Sinalokhu thina ivangeli esime ngaphambili sithi sizokwenzelela ngoba sizolimaza imfihlakalo kamoya. Umoya ingcwele eselime awulali ngisho ebusuku. Bayazi abantu abanomoya ingcwele, bayazi makunakele kwelikamoya ungaze kuse nomthoka mfili umoya ingcwele elokwenkosi yini khona izinto zikamoya oyithethile. Yazi manje engqondweni yami awangisiza uNkulunkulu. Le nguzane kade ngikhuluma ngawo mfowethu ngithi ishukura siza ntombi. Le bengikhuluma ngathi unguzane wafika ebhangeni ehamba nomsana behambe befuna iziyoni imfowethu seziyoni emshwele. Bakhuluma imfihlo. Ukumede wakhuluma imfihlo ebheka ngaphasi kwesitaba. Begcwele umoya. Angibazi manje. Begcwele umoya. Bezinsizwa ezihlukane nezona. Bethi mabekhuluma ufakazi umoya phezulu. Bakhuluma izwi nangothi isitofu kwangeniswe endlini. Lakhuluma nami baphumela emnyango. Hayi nikela kuJesu ngethembe kume eshumayela. Unguzane kuze ngihlukane mina nomkipito. Nangu umuntu wakhuluma. Wabuza into eyodwa. Wathi mfowethu sengishumayelile abantu bebaningi. Wathi mfowethu usilisiwe nawe? Ngathi usilisiwe. Ekhuluma ngesibili engasabi lutho. Egcwele abantu engakhulumi ngowakhe. Egcwele nensizwa. Wathi mfowethu usilisiwe nawe? Ngathi wathi losisi ohleli nami ngishadile naye. Angibangi samphenduka. Yangikwaza lento yaqala ngoboze zazi ngathi ngiyibekezelela lento yakhuphuka kanti usuku lemfihlakalo yangena ngabe sengiyamshisi ngathi wasisi khona umuntu okhulumayo kimi ishabusuku ngathi lo muntu okhulumayo uthi owesilisa nowesifazane abahlangane bengashadile noma emadama indlela ziyahlukana. Manje afikile abantu kamoya. Angazi ukuzana noma ngisakhuluma nelivangeli. Angazi. Kodwa ngiphumelele naye. Uma kanti madoda nasikhomba indlela nabo engathi wongathiyo. Ukuze ngashada nalosi ngoba wathe uyashada bevangeli akakibito awungashada kusho lo uyashada namhlanje. Awunomoya kaThixo ngeke usabe ngeke awunomoya kaNkulunkulu ayikho isaba ivangeli baba lakhiphisa abantu ibanga. Hayi abafundisi babathi ibanga manje. Abazalwane babathi ibanga. Bayaqala uThixo bamthatha bamkhipela emnyango. Abasabakhona manje umuntu lo wathatha wathi wakanamandla. Akaphumela emnyango. Sisephethe njalo. Sayiyo. Yiyo lesikhuluma ngayo. Yilo mkhandi uthi uDavid ungangemuntu. Mama suma ingwelekile izongeza ngiyofuna amanzi namafutha. Mama bashumo yakaNkulunkulu uyohamba uyofuna izinto eziphathwayo. Ngoba izinto eziphathwayo ziyosiza uthi noma ulele kube khona izinto oyifita ngaphasi kombhede noma usindisiwe awusafani nathi. Usitayisile ngapha
Yenza kamoya yayijulisa mamfundisi wawufika ugqoke kahle endlini yakho uthi mase ugqokile usibuke isibuko lesenyama bese kwehlisa isibuko sikamoya sime phambi kwakho uthi uyazibheka uzibone ukuthi ngeke ngiye enkonzweni nginje athi umoya ekhulula lento onjalo umoya basakhuluma. Uyakhuluma umoya manje usakhuluma namanje uthanda manje ababulali kujahweni nini akujahwe mfihlakalweni moyweni uyakhuluma manje uyakhuluma awusakhuluma namanje ngomfundisi moyweni uyakhuluma uhleli ukuthelevishini usayibukela i-TV athi suka usindele uyabona ukusindela ngethi ku-TV iBhayibheli lithi uma uyomnikela ey'nhlalumweni zakho uthanda i-TV noma ungasathandi ngoba uthi ngokuthanda i-TV kanti unikelwe uModwele lokhu kuzwa nje okusimanga kwenye indawo namhlanje kwenye imvuselelo umfundisi wenza into zama-WhatsApp uya-WhatsApp la hleli ubhizi kuyashumeka uyazi indawo usafa into esephethe amavesi negama elithi impostoli noma bishop ihambe yomaphambi kwabantu ikhulume kanti iguglisha ikhulume ithi mayiqeda ukuguglisha bayithatha bayifake i-BNB yona le-BNB ngemali engaka ithi ibedi ibinezo envelope engaka iyabuza futhi yona uma izoya lapho kuleyo ndawo ithi ihotele kuyona lapho imi kanjani kanto kashobana ithini imfihlakalo ngaphakathi iphume yamfelo ibe ngaka iphume imfihlakalo ibe ngaka kusala amagobongo azi imibhalo kodwa nomazi uthixo sizame ukuzwisisa lonke kodwa nahlele abantu bezoshumela ngesithuko bashumayele yonke ihlale kahle ibe ihlale nge-order ayisekho ngeke ukuthi abantu abahlale nge-order ungahleli nge-order akuqashile mfundisi qashiwe qashwa abantu they make sure with every month nesalary njengoba ihlelo liyako nje mawukhuluma umbheke womonkhuluma ngobheke zoxabana usizana ukuxabana nomoya ingcwele usiza ukuxabana nomoya ingcwele ngenxa yabantu lo muntu esihamba naye ukhuluma ngapha usho umafoti akhe nakoJob yini konje ukuthi inkosi yakhe ngibukele lo uthi-ke umoya kaNkulunkulu kimi why ongidi babengabizwa ngabapostoli kwathiwa uRichard Ngidi Richard Ngidi namhlanje basolole esokhonza uRichard Ngidi kudwele abantu kuthiwa Richard kusuka uRichard Ngidi ezoshumayo akanandaba analento ombiza ngayo iyo uRichard uJoba qiniza mawumbiza nje wesuku uJoba sosithola uJoba qiniza bathola ukuthi J1 uJoba qiniza kusuka ixesha lapho inene bahamba noNkulunkulu ithwala amaphambi kwabantu ukuze bantu lithi sikhona isono la khapha dala ishobe yini la kukinga abantu bafuneka vezi lelo kayaziwa umhlaba wonke uJoba qiniza elandela nomahlobo labantu engafundanga ngisho esikoleni Job balandelana abantu uJob babelandela uThixo ngoba uJob wayehlala nomoya ingcwele engamphuphi umoya ingcwele ngenxa yabantu ayikho nayishumayela wayebuza athi sikhona isono la ebuze ebantwini babheke phansi wentamanda ngamodwele basathi uJob qiniza wayethandazela umuntu emthandazela umuntu engakholwa afika abekuzandla ngena edakiwe kuba ethafeni ambekuzandla kuba ngelimi umuntu ngakusasa lo muntu uyashumayela egcwaliswe namandla ngamodwele kodwa liphi ibandla likamoya
Ekugcwalisiwe ngamandla. Nithi ningene mhlawumbe uzothandaza. Ningayona umuzi enyameni nasegazini. Zibe besicabelele. Oh, abafekishi nabadala. Izokwazi khona. Ezashaykhona. Shaykhona. Jesus ngene emoya. Ungeke wethu amathongo kodwa shama thwala. Irani amathongo kodwa engathangona kamoya. Leyo kushayizana wabeka moya. Ezawuzuza ngomoya. Liphili ba. Likhwala kahle. Madola sepoyi. Hlonishwa iNkulunkulu. Bonke abantu wabumakhanda umuntu la esuke abanye abantu besiba engena la abantu bayama ngapezansi. Ngoba usengene eNkulunkulu ucuzela phakathi nomthetho. Ukukhona kukaThixo. Ashmala amaphutha wasuma indoda yeza kimi efika ngeze athi baba nasi impahla sokwebilo kanti ngishumana la ndoda yakhichiwe la sibaba ezibazwa ayizifika inyama yethu umuntu hoy for izwi lonkulunkulu lifanele lichawe angingene bazalwa sensi ucabanga ukuthi manje usensiwe nomoya ngcwele usaphatha impahla uzintshontsha senziwa noma nje sithiwe kwazona manje never akona levangeli elanikhipisa amapleti esasonto emadadini niwakhiphe ivangeli uyokhipha amapleti okwantshontsha emadadini uwakhiphe ayoshisa itsheleni amantombazane namhlanje asingiswayo eza kuJesu itsheleni ngikhombisele izinto ayishisayo ezibuya ama-boyfriend ama-cellphone abuya ama-boyfriend iy'ngubo ebuya ama-boyfriend omama abasebenza emadadini beletha amashidi lapha phambili siwashisa apha amandla kaThixo uphi umoya ngcwele idizama iyakhipisa lenkonzo iyakhawuzisa lenkonzo iyakukhumulisa lenkonzo ikhumulise ungasenza lutho icheke ibone ukazile into efihliwe lenkonzo ngebona udla inefu lami lenkonzo isinefu lenkonzo ufanisela amandla They'tana nomuntu leboto they'tana nomuntu leboyfriend noshama lebali kuleboto kuphela amandla kamuntu yeke ngoba amandla kamuntu asokutshela ukuthi lo sizo lethu sibona uyashisa lo sizo nawe futhi uyashisa bonke abantu abangena ngomnyango bekufanele ngabe sebefundile ukuthi uma bengena fanele behloniphe inkonzo athi ngene bazalwane ungangeni ingane ngomnyango ngoba inephiko lokuhlabelela seyigijime empulpiti iyohlabela le ngane inabafanele bathanda abathanda okokuqala lokuyaziwa la esontweni ngoba inephiko elinjani iyosindiswa nini le ngane kalipinde isindiswa namandla kamangweli ngekphinde wathola uyazi ngani yiko yokuphela amafeki umuntu vela kubukezela uzoshaya uzibesela mewagqoka isuti tripisi sishoyile abukuswesaba uthi lento ngisho ngiyayilinganisa ngiyazilisa ngilingisa umfundisi wami yomlingisi mina ngengitshelwe ukuthi weletha strain towns no ngayongitshela asithandazekile ngoba umuntu asithandazekile uyangitshela wena umuntu lamtshela mina umuntu uzongitshela ukuthi angithandazekile ethi ngizothanda ngoba sikhuphuka kodwa ufuna umuntu wankulunkulu ogula amandla kamuntu wena ozoyisakaza athi bonke abantu bagcwaliswe ngabantu lento indala kuyona manje indala le indala wayekhuluma uJesu athi baba ongithumileyo labapostoli bakhe mayekhuluma bethi uJesu osithumile
kanti nabangemva kwamapostoli bathi inkonzo le yabaprofethi nabapostoli. Ubahamba kahle phambi begcwalisiwe ngabantu abamuntu. Abantu abagcwalisiwe ngamuntu le beningeke impostoli sasicela benikele esontweni. Genesis 1 verse 2. Every Sunday siyaqala close masalolo. Genesis 1 verse 2. Begcwalisiwe ngamuntu wena. Because of one way, but no, we only have a complaint. Abazalwane lawo, because of one way. No, somebody back you up and back home. The debate now is going on. The remember, we should have never to pass that place to our own facility. As I said, the facility. I beg of myself in the last 20%. Men are cool number 2 like the fun trial to was a call. Magishma, I'm bad. Without a ball, if I shall finish, I'm getting something. I'm in a good enemy. Get you away now. Of some Daniel manager, I tell Kurumuru, also at 2 o'clock. Where to it? A shade of Even the said that to no one gets supposed to live at the level. I was in. I'm saying, I'm each Wednesday. Ichenje kwenze kanti ibhangi elaliphuma phezulu lakamoya labloka. Ithi lento manje manje ukubona moya toilet ipayipi toilet istyle blockade yonke le phakathi toilet umoto ya flash it kuwela pha kuwela ilento umuntu lazo ayenza lapha ebhangi. What about the tradition of the toilet? What about the Busisi? It's all this thing on the street. It's a flash and was a matter of cleaning the toilet. I went to say, let's try to reach one. I don't know. We don't come on it. I'm sure that we get threatening. Most of the changes just living. Where the window attended that? Once again, who mum let the window? Open the ABC. One God. Okay, you shut up. You know, you shouldn't tell that was all. You shut up. Yeah, let them do something else. For this. And not one I share what to the Zaba. What shall you tell us? The moon. What's it? I, Baba, they are doing this. You get on my arse. My arse. When my arse. Not just better, I want to see. What does it all see? The Liban and Job. Tell us the whole thing. To answer no school. Put the master. Want to turn out the master. We are turned out to better master. Also, Calabat. She. Also, Santos Ball. How powerful is it? Baba wants to get the money of 20,000. Baba now to a hair. What we see for you. Why are you going to do some answer? Why should you keep 20,000 rand in half? 20,000. What one side of the I want to go to see. What's mounting a free motor? From shop. Who gets the scotch of the Don't take out much. That's all right. You know, I of course, on the moon. What was the was it can't get much. They can't get out of your fun. My father changed to a house. Always got it. Always got it. But paying the Makozana. Just paid it much Kozana. Okay. Okay, Mama, Mundo and Window. But I'm going to finish your time. I'm going to Mount Van, what cruises on the tour is scared in the bottom. Georgia. Babanga show what to who better than the market. I ballet that the hand which was a small cruise and into us. I get one final with the Thomas and I think that my child who told upon nothing special.
uyabona namanje usakubuza ukuthi umuntu wesifazane osuke ehlabelelisa mayehleli la uhlala kanje anganaki manje thina sibona kude abese bethatha amathawula bakufihle kanje umbuzo uthi bowungaboni umuntu beluphuzile kusasekhaya ongeke uthathe ithawula ozongoza ngayo kanti umuntu la uphuzile umuntu esikhathi sakho siveza amathawula manje umuntu uyithatha kancane uthathe ngecabanga yethu kanti umuntu uyabona ukuthi akurayi ngoba isikhathi siveza amathawula right inkinga ulimaza inkonzo thina ngoba silela sifocuse umoya manje mase sibona amathanga apha amehlo ethu azobuka emathangeni sikhohlwe yizwi likaThixo yimbi engathi umuntu wesifazane mayegogela amandla amangcwele akagoke kahle lekuseni phathe kahle umuntu wesifazane nje uyakhuluma mase ukwazi hayi umagwathiwa manje umagwathiwa ubona kanjani kodwa umuntu amoya uyazihlonipha isindoda yakho uyayihlonipha lelivangeli mfowethu beliyokwazi entabeni bapho abantu abasimswako basadlula amadlamundo bajoyina manje aseziyona njengaseziyona bajoyina bavele babona ama-keyboard esontweni umzalwana ukwazi ukubona esinikele esontweni usesondana efelishi sosiyomphakathisi wawumtshele ba usewusondana efelishi hayi namba usengikhotha layikhona akaze ayinikele wavele wajoyina wezwa i-keyboard ikhala wabona abantu bekhala naye wakhala